Sanibonani wey'ngane kwethu, ake ngimbelele phinde futhi ngamukele kuyona channel ehamba phambili Radio Inkeza. Lami igama ngumpeza ngithuthi ungakhuluma lobathi sibona amagumede. Ngana kwethu-ke bangabe usemusha kuleli khasi zophinde ngicela usubscribe, akhohle ukukhomenta nokulike kanjalo futhi-ke nokungilandela ku-Facebook @Radio Inkeza. Ngikaza kwethu khonjo ngenjumbama umphathi woKhozi FM ngemva kwesule emsebenzini kumphathi wezinhlelo kulo msakazi uPhel Seko Ngcobo Ngcobo usulo ngoba ngempela yonke into ugxambukela sezindaweni eziphethwe abanye ozakwabo kuyinto okuthiwa yenza abanye abaphathi bengakwazi ukulawula izinhlaka zomsebenzi abaziphethe. Isoleze ngempela sonto lithola ukuthi pheli ubenonyaka efikile kulo msakazo uyifaka izolo incwadi yokwesula emsebenzini nokungacaci ukuthi uzogcina nini. Le ntokazi inamava emkhakheni wezobuntatheli kuvela ukuthi kuningi ebikhala ngake silokhu yafika kule stage. Kuthiwa-ke iya ekhefini lokubeletha ushiyeke uhidwe le-email lapho beveza khona ukungajabuli kwakhe ngendlela abangawenzi ngayo umsebenzi wokuthatha izinqumo othinta izinhlelo nabasakazi. Inkinga-ke kaSbongi ufuna ukuphatha yonke into ayenze yena, yize kukhona abantu abaqashelwe lokho. Uphele-ke uke wakhala eyakhefini lokubeletha emtshela ngendlela angajabule ngayo namsebenzisa ngayo. Kwathi uphele ebuya babe nomhlangano wokubonisana ukuthi-ke bangasebenza kanjani ukuya phambili. Kodwa-ke isimo usuka lapha sibanga ngcono kulokhu izinqumo ziyeke ukwamukela isithathwe uphela. uSbongi uyena okwase kubonakala ezithatha ezazimemezela ngaphakathi chaza umthombo uveze ukuthi akazi ukuthi uphele ushiya nje usewutholile nomsebenzi omusha noma cha ngeke aqamba manga akanalo ulwazi noma kukhona umsebenzi esewutholile noma uyohlala ekhaya njengoba kade aqala abalisa ngokungasebenzeki kulo msakazo. Uchaza uphela omunye umthombo-ke ongaphakathi eSABC uveze ukuthi-ke kwesinye isikhathi abasakazi nabasebenzi basokhozini badlala ngoSbongi ngoba vele-ke ezinye izinqumo ngeke bazithathe bodwa kodwa kumele bamtshele, yize-ke angeke amkhulumele kakhulu. Kodwa-ke eyisikhulu esiphezulu uveze ezinye isinqumo kumele zifike kuyena ngoba-ke uphethe naye ezidlulisela kubaphathi bakhe bese ziyabuya kuthatha izinqumo. Usho-ke lenkontileka yakhe yomsebenzi yavela ukuthi ezinye izinto noma baziphethe bangafinyelela kanjani esinqumeni, kodwa-ke kumele zidlule kuyena naye kube khona akubhekayo bese kuba yena thatha kwesinqumo esingujuqu. Chaza umthombo isoleze ngempela sonto libathathe bobabili uSbongi noPheli nalolu daba. uSbongi unxusa ukuthi kuthinta iSABC ngoba yena-ke akakhulumi ngezindaba zomsebenzi. uPheli uvele waphela ihlaya wanxusa ukuthi intatheli nemithombo yayo ingadukisi ngalolu daba ngoba yena usengumsebenzi woKhozi FM. Umbonisi phela okhulumela eSABC uqinisekisile ukuthi-ke bayitholile incwadi kaPheli ezwakalisa ukushiya kulo msakazi. Njenge-SABC bathanda ukubonga uPheli Maseko benqose ngomsebenzi awenzile kule nkampani futhi-ke bamfisela okuhle, kodwa-ke lapho eyakhona chaza umomi. Ngabe kwethu izona esihamba phambili ngalolu daba esilithinta kwe-Radio Inkezo. Nisiphathe kahle nibe nosuku olumnandi, ngithanda khona.